ngihamba ngisemotini ngibheke eSoweto ngiyolanda nje enye into komunye umngane wami. Uma sengiyongena nje Soweto eProtea Glen kungena ucingo. Mangena ucingo ukufona umkhwekazi. Athi mkhwenyana sinenkinga la. Ngithi yini kwenze njani mkhwekazi? Athi kufika izingane ziyagijima ziza kimi la. Zithi sekudutshula uma wazo lapha endlini. Hawu kudutshula uma wazo yebo. Ngila kuyena njengamanje usaphefumule kodwa udubuleke kabi uyabo. Ngicela uphuthumuze la ngempela vele shaya imoto vele sijike ngihamba siba yi3 emotini. Shaya imoto sijike sesiphuthuma sibheke manje eflatini. Hayi vele masijika vele endleleni vele aphinda fone futhi. Athi mayifona athi hayi mkhwenyana hayi ngibona ngathi nesidingo sokuthi sibize ambulance asekho. Hawu kanjani mkhwekazi? Athi hayi lo muntu usethule. Hawu usethule? Yebo usethule. Hawu hayi kulungile shaya imoto ngiqhubeke ngihambe ngifike khona. Mangifika khona vele hayi ngingene mangifika vele ngifike ngithola sekugcwele abantu vele endlini yami. Mangifika ngithi ngiyakuyena ngithi ngiyamthinta vele hayi ngithola vele hayi usethule kodwa usashisa uyakhombisa umuntu oqeda ukuthula uyabona. Yeah. Hey mfowethu ngithuke ngibuza ukuthi kwenzakalani uyabona. Ngibuza ukuthi kwenzakalani cha hayi sengiyathola ke story kuthiwe kungena abanye abafana la abayi2 ngitshelwa cabanga ke njalo abantu mabengena lapha endlini bebuye kothenga iKFC la abantu ukhuphuka nabantwana ubelethe lo wami omncane ona 4 years bese kuba yilo na 11 years owentombazana ukhuphuka nje nama stepsini useyendlini useyobalungisela ukudla yabo. Lo ntombazana emayesho ke uthi safika sangena thina endlini sithema singena endlini umalo wabo wokugcina ungena endlini ngoba uthi isikhiya siphethwe yimi kusho lo wentombazana. Uthi ngafike ngavula mina sangena nalo umfowethu esho lomncane bangena wasengena umama. Uthi uthe mayingena umama uthe mayivala isicapha mayiphusha isicapha kwakhona umuntu ophusha isicapha emphushela phakathi. Mayiphusha isicapha emphushela phakathi mayisathuswa yilokho ukuthi ubani lophusha isicapha adonsa isibhamu lo muntu afika amkhomba ngesibhamu. Lo munye afika ngene ame ngasemnyango aphusha umnyango balance umnyango uyabona. Athi lona afika amkhombe ngesibhamu. Athi mayemkhomba ngesibhamu athi uyangikhumbula mina. Athi umama athi ya ngiyakukhumbula. Bathi avela asuka adubule. Phambi kwezingane. Uthi ngaphambi ukuthi adubule uthi laba abantwana laba abatshentha bayikhoneni lombhede. Yabekhoneni nje khoneni lendlu yabo.